Sekuqwashiswe izakhamuzi zakuleli kanye nabashayeli bakuleli abazohambela endaweni yasePhoenix, Verulam, Ottawa kanye naseSouth Coast ukuba mabaqaphele bangalinge basebenzise umgwaqo uR102. Lokhu kuze emveni kokuba kunombhikisho lokuqhubeka njalo endaweni yasePhoenix nakwezinye indawo ezisondelene nakho, njengalokhu kuseni sekubonakala ividiyo esabalala ezinkundleni zokuxhumana ekhishwa abezindaba ukuthi bayaqinisekisa ukuthi akuhambeki kune-shutdown emgwaqeni uR102. Kube sekuxwayisa abashayeli nezakhamuzi zakuleli ukuthi bashayele ngokucophelela bawugweme ukusebenzisa lowa mgwaqo njengoba kungahambeki kuvalwe thaqa. Mbuko lesilethu kuhle TV, ungakhohlwa ukusubscribe ku-YouTube channel yethu nazi ezinye esikupathele zona. This is the Palmview robot. The Palmview robot, they just closed the entire robot off at the R102 Palmview. Also trailer, Superlink parked on the road. They jammed the traffic on the other side there. This is at the Palmview robot, the R102. Fucking nose, he does a tear. Fucking You like this guy that you got? yeah, me too. Cunts. I'm fucking push on here. Hey, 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 hey. Tear gas, tear gas. Tear gas.